Hey wena enhlizweni yami dalo Sithandwa sami mayidululu Sweet love Igama lami nguNonhle owakaKhumalo. Namhlanje usuku olukhulu kakhulu kumina engijabule ngalo. Kuza abakaNcukwana bazombesa mase siphinde mase siba umuntu munye. So nje ngijabule kakhulu ngosuku namhlanje. Ngingayitshela ukuthi liyoze lizofika ngelinye ilanga because ziningi izinto ezike zenzeka empilweni uzitshela ukuthi mhlambe kuphelile ngawe noma kuphelile ngempilo yakho, but then nako namhlanje kwenzeka lokho kwenzekayo. So nje ngiyambonga kakhulu umyeni wami ukuthi angenze the happiest woman on earth. Yeah, so nje ngiyabonga kakhulu odade bethu, abafowethu, isupport yonke nje uma nje ngiyabonga kakhulu abakwenze kumina baphinde bakwenze nakomunye. Ngiyabonga. Icela ungadeli ukuba yisibaya Igama lami nguMemri usisikaNonhle ekuyena esinaye namhlanje emcimbini wakhe womembeso kanye nomkhwenyana wakhe uThuthuka. Bengithanda nje ukumbongela kakhulu sisi wami kumembeso wakhe. Ngiyafisa ngathi usuku lakhe lingahamba kahle lingabi nazo izinxushunxushu nje izophazamisa Nkosi yami. Sesilinde kakhulu lo msuku but seluze lafika namhlanje noma nje kuyisiphithiphithi esikhona kodwa nje ngithi halala sisi konke kuhambe kahle sesinaphambili futhi kuphinde kube njalo kube mnandi nje uhlala umphathe kahle umkhwenyana naye futhi akuphathe kahle. Ngiyazi ke vele ukuthi ngalapho ushaya khona ngiyanihalalisela ngathi usuli ngabalo. Thank you. wena enhlizweni yami dalo Ngiyabonga ngomzukulu wami namhlanje nakufikelela usuku ngisaphila. Ngibonga uMakhumalo la ekhaya inkosikazi yalomuzi. Le nkosikazi yalomuzi utholakala uNonhle ayiphelele ungihlanganisa nenjonga. Ngoba umfana wami wayebuye nesitifiketi esikhulumayo eNtuzulu. Noma kaNonhle babuya nesitifiketi bobabili. Namhlanje ke Makhumalo nanga umzukulu wethu kubi ngoba awusungale wena ezulwini. Usubona ngameso kamoya. Ngiyabonga umzukulu wami indoda lapha ekhaya uNonhle. Usula amadoda afaka ibhulu umzukulu wami. Ngiyabonga namhlanje umkhwenyana abengicelele ethi gogo ngathi ungezwafa kuze kufike lolu suku usaphila. Makhumalo phakathi komzi wakho ngibonga indodakazi yakhe yangizalela uNonhle. uNkulunkulu ngathi angakubusisa emhlabathini olele kuwona. MakaNonhle wangizalela indlozi lapha ekhaya uNonhle. Uyindoda uNonhle lapha ekhaya. Ngiyocela mkhwenyana ukuthi ungiphathele kahle umzukulu wami ngoba ubaba wami uNonhle lapha ekhaya uma wami. Ngithi nangimbuke selele esibhedlela emabhentshini ngami. Izinto zami babuhlungu ngaphakathi. Ngiyabonga namhlanje umkhwenyana naye ivumelana naye ngithembisa sona ithembiso zakhe ngisaphila. Makhumalo jabula namhlanje phakathi komzi wakho. Thokoza ntombazana. Ngiyabonga. Swela imlomo engingabonga ngayo. uNonhle yena ma wami nobaba wami kodwa ngumzukulu wami. Uphathele kahle mkhwenyana umzukulu wami. Ngiyojabula. Makhumalo ntombazane thokoza namhlanje. Emzini wakho la kunje. Ubonga kakhulu. Ngiyabonga. Sanibonani nonke ekhaya. Igama lami nginguLion Reginald Ncukwana. Okay, sizile lekhaya
lento umakoti silethe amatshali sizokwenza nje konke kuphela ngokwendlela yakhona. Umakoti siyamthanda, umakoti wakithi, senza konke sizokwenza ngendlela yakhona futhi siyajabula kukona konke kuphela. Siyafisa ukuthi konke okuzokwenzeka kube impumelelo ngendlela eyiyona. Ngibingelele ngoba khona endaweni, ngiyabonga kakhulu. Namhlanje ke sesifika esigabeni sesibili. Ekuqaleni safika la sizokonga ubuhlobo, ubuhlobo. Esicela namhlanje ukuthi sesiziqhubeka namalobolo ngenosiko lesiZulu. Namhlanje sesekusuku lomembeso. Esifisa ukuthi ke bonke abakhona bangabe nankinga, bamukeleke, basimukele njengosifikile usuku lomembeso ngoba okwakwenze eqaleni siqhubeka nabo. Ngoba sesifile ukuthi egcineni sina kube khona umshado esokuphela ukuthi-ke bahlake siphathane kahle. Sizoqala usuku nolo namhlanjena ongathi-ke yonke into ingahamba kahle ngoba sifikile. Ngikuthuthuka kwaNqokwane ukuzalwa eKentetone endaweni yaKaDumisa. Silapha namhlanje nabangisingathile abaqhamuka kithi sizoletha umembeso kuleli khaya ukuzombesa umakoti wethu. Sekuyindlela esesifuna ukuthi siyiphethe. Siyabonga kakhulu-ke kubo bonke abahambisane nathi ukuze kufike kule ndlela baqhubeke bahambisane nathi size siyophetha. Lentonge ya
Mkhombisi. Umala
Njalo nje bayaqala ngani?
Hey.
sengawa. Ya kanjani yabo? Basazi mina bonke. Wakala wala bakala. Manje ubalekele usuku.
igusha leli ngicela ukuthi sikhiphe indlakuza yamakoti namhlanje bese lena imbuzi lena izobe indlakuza yentombi intombi zinazo waze walula ukumdali mnandi yabulela oh hayi kuhlobo njena hayi azange ndabona ofana njengawe hayi mnandi yasve langawe waya wena sa dwasame It's
Kristu. Ngingumamvilakazi khona le Nanda. Nkosi nibusise nonke ukuba khona kwenu. Ngizocela nje oyedwa sishole ikhorasi ngoba abantu abakholwayo laba. Inkonzo abayiqabuki namhlanje na amakhono lawo. Abaholi bethu bakusasa laba. Bengicela nje ikhorasi komama noma entombini bese siya sonke emkhulekweni. Bese ke ngisuke nomsebenzi abangicelele wona. Nkosi nibusise kakhulu. Ngiyanibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu. Bengifisa ukuthi le nkonzo esiqalayo sihloniphe kakhulu. Ngiyayicelela kakhulu. Angeke kwenzeke konke futhi ngeke kulaleleke konke. Masivula umlomo izomoshakala lento. Ngiyayixolisela kakhulu kusho kanjalo. Kodwa umshado wesinye step. Kuke kwenzeke nje. Angazi ukuthi ngifuna ukuthini kodwa ngifuna ukuthi nje asukuhloniphe lokho esikwenza njengamanje. Noma ngaba kuyona into esicabanga ukuthi bizoba kanjena kodwa ngicela sikuthobele nje lelo minute. Ngeke ngilidle ithuba lenu kakhulu bazalwane. Ngiyabonga ukuthi nibe khona. Ngiyabona futhi senibuyele enkonzweni. Ngicela njena onikela le ntombi uNonhle Mthembu emnikela lapha kumkhonyana. Ngiyacela ke kube lo phathi loyo umndeni ozokhuphuka azomnikelela kumkhonyana wakhe. Akukho esingakwenza ngingalitholanga ilungelo ukuthi umndeni wakaMthembu uyavuma ukuthi abe unkosikazi okancukwane mangaphonsisi. Selikhulu lesibongo kodwa ngizosijwayela. Siyabonga emndenini wakubuka mkhonyana. Siyabonga nakubakhongi. Umsebenzi wenu bakhongi namhlanje na usuya ngasekuphethekheni. Siyabonga kakhulu ukuthi nazwana kwaze kwafika nathi njengoba sesifikile namhlanje na sesobaqinisa abantwana ukuthi uhamba bazolihamba lube impumelelo. uNkulunkulu abavikele kukho konke. Inkosi inibusise. So cela ichorus nje futhi intombi igcwele indlu ngeke ngile ngicula ngiyisalukwazi. Ngocela ichorus sibe silinda lozo nikezela lo sisi kwabasemzini noma sekurong nje ukuthi sebeyihlalisile la ngingabahlalisile kodwa akuselutho ngoba sesiservice card. Nkosi nibusise. Oh Jesu lilanga agudingwa nasiba. Oh Jesu lilanga ayangisoze ngahluka khona lena khona lana khona le. Ngiyalithanda kakhulu. Kakhulu ukuthi umakoti usenekezeliwe kumkhonyana. Siyabonga Nkosi nibusise mndeni waKhumalo. Ngiyaxolisa ukuthi ngeke ngasebenzisa umthembu
bengijwayele kanjalo. Ukushada kuyinto enkulu engcwele, kuwumsebenzi kaNkulunkulu. Ngizozama nje ukungamulela isikhathi ngoba sesilimele kakhulu. Ukushada kuyinto enkulu engcwele, kuwumsebenzi kaNkulunkulu. Kubonakala ubunye obungcwele obukhona phakathi kukaKristu nebandla lakhe. Ungumsebenzi ohlonishwayo phakathi kwabantu bonke. Ngakho-ke akufanele ukuba umuntu angene kukho ngokungaqondi kahle, akwenze kalula nje. Lamakhaphula phambi kwethu siyacabanga ukuthi bacabange kahle, bahlala phansi, kodwa-ke bengeke baze basebenzise imali ey'ngaka bengaqondi ukuthi yini le abayenzayo. Ngizoseva nje isikhathi, iy'fundo zabo ziningi kakhulu, kodwa okunye so-motivate-ana laphana sekwaba khona nama-VN. Ngizocela abasizi bakamakoti bangilungiselele konke namaringi konke. Khathi mina ngizoseva isikhathi, okunye ngizokufunda ngendlela ngesikhathi besayini. Kodwa nje okushoyo bata bami kufanele ngabe ngimi naphambi kwenu. Kungenxa yokuthi ngithi ngibona leli phathi labashuthi ukuthi bangaphazamiseki. Ngiyaniyala nina nobabili njengalokhu niyakubuzwa ngosuku oluzayo olwesabekayo lokwahlulelwa. Mhla ifindo lomshado lihlanganiswa ukuba nishade, kodwa ngiyacela ukuba nalombuzo kuwena baba ukuthi khona yini okungakuvimba ukuthi ungahlanganiswa noNonhle baba. Shani izandla bazalwane. Nonhle Khumalo, kukhona nongakuthiya ngoba ngenzeka sisesila kanti khona umqondo usushintshile. Uyavuma yini ukuthi uhlanganiswe nalo mnomzana oseduze kwakho, uzoba ubaba khona manje, nalo bhuti oseduze kwakho? Yebo, ngiyavuma. Uzongilandela mkhonyana. Ngiyaqinisa ngithi akukho lutho engilwaziyo olungangithiya mina usho igama lakho ukuba ngishadiswe noNonhle Khumalo. Ngiyaqinisekisa mina Thuthuka Ncokwane. Ngiyaqinisekisa mina Thuthuka Ncokwane ukuthi akukho okungangivimba ukuba ngihlanganiswe noNonhle Khumalo. Owesifazane, Nonhle wena usuzosho ukuthi akukho ngakuvimba. Akukho ngangivimba ukuthi ngihlanganiswa noThuthuka Ncokwane. Vitalis Ncokwane. Ngale ndandatho Nonhle Khumalo ngiyakuthatha ube unkosikazi wami opheleleyo. Sihlale impilo yethu sonke noluthando lwethu uNkulunkulu aluqinise. Sihlale njalo njalo. Ngiyohlale ngikuthanda, ngikuhloniphe ngayo yonke inhliziyo yami. Shani izandla bazalwane. Nale ndandatho
ngale ndandatho ngiyaqinisekisa ukuthi ngiyakuthanda, ngiyakuthatha ukuthi ube umyeni wami impilo yami yonke. Ngiyokuthanda, ngikuhloniphe, ngikubekezelele konke impilo yami yonke zohlezi ngikuthanda. Kula zonke kepha baba ngikwethembile kakhulu baba ukuthi uzoba isibani phezu kwalo mshado. Ngifisa Nkosi enamandla ukuthi ukholo labo liqhubeke njalo egameni. Siyabonga nani isikhathi senu nje kodwa sisaqhubeka nje sisalindile lapha uma esalungisa amaphepha. Siyabonga kodwa i-patience yenu siyazi ukuthi ithumbu liyasho kodwa siyacela nje isikhashana esincane emva kwaloko sesesiqedile. I think we can all safely or we can all agree. Sometimes it does happen according to our planning. Is it does not happen according to God? So like I'm gonna lose you, I'm gonna hold you like I'm saying goodbye. Never standing, I won't take you for granted, 'cause you never know uJesu wathi anifundanga yini ukuthi owadala ekuqaleni izulu nomhlaba wabenza owenza nowesilisa nowesifazane ngenxa yalokho indoda yakushiya uyise nonina inamathele kumkayo labo bobabili bayakuba nyamanye ngakho ke abasebabili kodwa manje sekumuntu oyedwa. Ngakho ke lapho lokho kuhlanganisiwe uNkulunkulu umuntu akanako ukuhlukanisa
akanako ukuhlukanisa. Tholakala kuMateyu 19. Thobelanani ngokumesaba uKristu. Abesifazane mabathobela amadoda abo ungathi ukuyo inkosi. Madoda thandana omkenu njengalokho noKristu ulithandile ibandla wazinikela ngenxa yalo. Amen. Siyabonga kakhulu isikhathi senu. Sanibona. Njani? Ngiyaphila. Ngiyabonga usuku ngicabanga ukuba sisiya nasemaphepheni omcimbi besihlangene ngawo. Ngicela ukubonga kakhulu. Kula makhaphula amabili. Kule couple lena. Le couple ngiyayibonga ngoba kunjenjena sihlangene ngayo namhlanje. Ukube ayikho yona ngaba sikho nayo. Ngicela ukubonga kuyona, ngibonge kakhulu kuyona. Bese ngicela ukuthi ke engathi uNkulunkulu angayiba izibusiso empilweni yonke impilo yabo. Ngibonga kakhulu umfowethu selutho uhamba ahambe lempilo. Wafika ezintabeni, wafika ezigodini, wafika endaweni eziqondile. Kodwa namhlanje uNkulunkulu uzamubekile engathi ke ngiyafisa ukuthi lo hambo ecela namhlanje luhambe kahle. Kuze kufike ey'ntweni zakhe azabe lomdali. Nami ngiyabonga uNkulunkulu usangibekile. Yebo sadla kwi-COVID kuleminyaka namhle sisaphila. Ngiyacela kodwa ukuthi ke engathi umfowethu-ke akakhula kahle amamanekeza esizolungu ngakhothi kuze kube ekugcineni. Yebo umcimbi lesizima phetheni wawo kodwa asaqedi kusekhona okuzayo okuzokhepha sifike khona lapho ezobe sesiqedile-ke yonke inkulumo yethu zokushada ngoba bashadile kuhle kumnandi siyabonga engathi-ke uNkulunkulu angawabeka abaphezubusiso emshadweni wabo. Ngiyacela ukuthi-ke umfowethu lona-ke uyangilanga kodwa ngiyabonga kakhulu engathi-ke uNkulunkulu abaphezubusiso ngiyabonga kakhulu. UDuduzile Vilakazi uyena ozokhulumela umakoti. Duduzile sisamlindile, ngiyacela ukuthi uDJ asiphe mhlawumbe umuntu laphaya. Ngibingelela omama, obaba, abancane, usingabo, Mr. and Mrs. Nqubana. Mr. Nqubana, ngicela attention yami. Ningibizile. Omini phambi kwenu uDudu Vilakazi, u-anti kamakoti. Zoba mfishane. Siyabonga nonke ukuthi nishiye iy'nhlelo zenu nikhethe ukuthi nibe nathi namhlanje. Siyabonga ucenisha izandla ukuthi nisaphelele. Shine. Siyabonga kumthwenyana wethu Mr. Nqubana. Siyabonga nje kakhulu ukuthi iy'mbali beziningi emhlabeni lawo obungakha khona kodwa wakhetha ukuzokha eyala ekhaya. Siyabonga kakhulu
ukuthi usithandele usiswethu ucela ukuthi umthande ijeni iyaqala namhlanje ucela ukuthi officially iqala namhlanje besantshontsha nje. Okay, siyabonga kakhulu siswethu, sicela usirepresente kahle, asinawo amahloni asisabi kodwa nje sisinika amandla ukuthi usiphathele kahle umkhwenyana, umhloniphe, siyahlonipha thina, usihloniphele umkhwenyana wethu, umphathe kahle, ni-enjoy ijeni yenu eqala namhlanje. uNkulunkulu obesisekelo senu ningamkhohlwa. Angazi ngishade but kuthiwa zikhona izinto emshadweni doesn't mean ukuthi kuzoba i-tar road, but nikhumbule ukuthi isizathu senza ukuthi umthande nawe kade nithembisana la ama-vows enu wazwile bengimla, so khona othe ngizokuthanda ingunaphakade nomunye wathi ngizokuthanda ingunaphakade. Ningamvumeli usathane ukuthi ayiyona indlela enhle kanje. Ngalowo mazwi ngiyabonga kakhulu, Nkosi nibusise hlezi nindawo nithandana, siyanithanda nibahle linje ningashintshi. Shine, siyabonga.
Siyathosta manje sithi to prosperity. Ngicela ukuba sesi-ready. Sinamaglasi sonke si-ready. Sonke siphethe amaglasi. We are going to lift our glasses, everybody. Please lift your glasses to Tuga and Nonhle. Wishing you prosperity, more wealth, health, joy, God and the contentment, everything and if we say empilweni yenu ihambe kahle. Ngisukuma nokumbingelela nonke izihambeli zethu kusukela ngicela ninglalela
Ngizoshesha nje Nkosi yami angikwazi vele ukukhuluma. Ngingaqola uze usemnyango kodwa ukukhuluma angikwazi. Okay, ngiyabonga ukuthi osukela namhlanje nifikile. Nonke nadela imisebenzi ebeningayenza emakhaya enu. Nadela izindlela zenu, nadela imingcwabo eminye beninga-attenda, but nabona ukuthi kubalulekile kunina ukuthi nizobungaza lolu suku nathi. So nje ngiyabonga kakhulu. Ngibonge umndeni wami, ngibonge ibandla lami, ngibonge ekhweni ngibonge kakhulu, ngibonga nje umndeni waNcukwane ukuthi nawo namhlanje namhlanje uzobungaza lolu suku nathi. So nje ngiyabonga kakhulu. Ekugcineni ngicela ukubonga umyeni wami Msuti Mapiyana Makoti so bengisasho-ke Nkosi yami ngithi nje ngisukuma nokuyibongela umyeni wami. Ngithethanda nje ngithi ngiyabonga kakhulu ukuthi ube ile ndoda oyiyona. Ngibonga nje ukuthi ube ile ndoda oyiyona. Ungithandile kakhulu namanje usangithanda each and every day usatshengisa ukungithanda. Since the day siqala ukuthandana, you've never looked down upon me, you've never disappointed me. So I know ukuthi as we start this journey from today, uzohlezi unami and still usazoqhubeka to be the man that you are. Agcinele wena nokuthi agcine kuze kufike lolu suku lanamhlanje. So nje ngiyabonga kakhulu. Ngithandile. Sanibonani. Nakuba ukuthi esintweni ke awubingeleli njalo kodwa ke sengizawubingelela ke noma sengimbingelela okukunibingelela okukunibingelela. Ngizohamba emazwini angimizi ke mina ngeke futhi ngimbize ngonkosikazi ohlale unonhle kumina njengoba yona. Ngizohamba emazwini akhe. Ngibonge nami ukuthi nisibungaze ngomsuku suka siqala le ndima kwababekhona ngisathumela ababezocela ukuhlobo obuhle kuze kube yilabo abakhona namhlanje. Ngizoshaya nje ama steps ambandlanyana. Ngizobonga umndeni wasekhweni lami ukuthi ungimukele ngoba ukuba ungimukelanga bese ngimbonga abazali okuyibona abangilethela lentokazi emhlabeni ukuthi ngiyabonga kakhulu. Bese ngizobonga ke intombi endala okuyiyona ke ekade yamthwala engeke ke ngulanda umlando yampha nenhlonipho nendlela yokuyiphatha le nami kuyiyona eyangiheha yangisondeza eduze kwami. Lowo ugogo uMavi. Ugogo uMavi ke kwabangamazi uyena nzala abantu ke ekhona njengamanje esithi masixakekile siyobungaza yona isinika ukuhlakanipha.
Ngibonga kakhulu ke ntombi endala ukuthi ungigcinele ungikhulisele nomalukazane namhlanje nenginaye namhlanje. Engikuthembisa kona ukuthi ngeke ashintshe ubuyena ngoba naku esethole mina. Ngoba nami ungifundisile ukuthi yiphi indlela ayihambayo nami ngayithanda nami ngangena kuyona. Kuloko ke ngithi ngibonga kakhulu ntombi endala ume nje ubhekele nabantu abami laba futhi mangase uThixo akuphe uze kuqhamuke nabazukulu hawa ngazi ukuthi ngingathini ulokhu ubhekile nje ngibonge kakhulu bese ngizobonga ke kwabakithi ngibonge insizwa yakithi endala ekuyona inkosana yakithi ukuthi ivume ukuthi izongithwalela umsebenzi ize kube yawuphetha namhlanje ngoba ngaphandle kwayo akekho umunye umuntu wayongithwalela ngimethembe entweni ethinta imali ngiyayithanda mina kodwa anginayo kodwa ngiyayithanda ngiyayifuna futhi kodwa manje ngiyanqena ukusebenza ngifuna ngathi ngazizela so ngamethemba ke wakwazi ukuthi aqhubeke enginayo ukuthi ngondlena lo engitheka ezekhaya anginayo enye ukuthi ngondlena lo aze ondleke mayiphela ke kuyofuneka ngibuyele kumlungu angiqashe ngoba kufanele ondliwe phela kodwa ke ngeke ipheleke yophela mina ngiyabonga kakhulu noma sesisukuma la sesihamba sesidlile sasutha sathini uNkulunkulu abe nani naba amathongo babe nani banisikelele banibheke kuyo yonke indlela okugcina ke ngapha ngakithi la ngisuka khona aningangibuzi ukuthi ngisuka phi ngoba ngeke nginitshele kodwa ke abaziyo nabangizwa mangiphimisa amagama bazokwazi mangabe wendele ngapha ngakithi sikuphi igama sengampha ke ngoba ngangazi vele ukuthi kuyogcina la ekhaya gcine kuyilento eyenzekalayo igama lakhe azobizwa ngalo nangale uPhofukazi maliphelele uPhofukazi labeSuthu akave oloku ekuthiwa uMasibanibani uPhofukazi labeSuthu ngiyazibongela uNkulunkulu anibheke anibusise kuwo konke ekucabangayo nenikwenzayo kungavuka baphansi inkosempela angeke ngilalewe kungadumiza bonama ngifuna umama ngifunga isibongo sami kungavuka baphansi inkosempela angeke ngilalewe oh mama let's go. One again.